Udaba lami ngizolenza libe lifishane kakhulu, amen. Amen. Lokucela uMondli wakwaMntambo, ngizalelwe endaweni yase-Utrecht. Ngihlala manje endaweni eNewcastle ngaphansi kwebukhosi bakwaHadebe. Cela uphakamise izwi, baba. Ngaphansi kobukhosi bakwaHadebe. Ngifike la ngolwesihlanu ekuseni. Sengifika okwesibili la. Okokuqala mangiza la ngehlelwa nje isehlo. Khona isehlo esehla ekhaya ngonyaka ka-1980. Ngo-1980 ngangineminyaka eyishumi kuphela. Ugogo wami nomama babeyosika utshani endaweni sihlala emaplazini. Kwase kufika omunye ugogo nje womakhelwane. Babengishiye ney'ngane ngoba kwakuyimina ngedwa engangimdala ngaleso sikhathi. Wasecela amanzi, ngamphuzisa. Wasethi ngisacela unginikeze lo mntwana woniwe kakhulu, kwakhona umntwana ka-anti wentombazane, ngase ngimnikeza yena, wamphuzisa amanzi, waselandela ogogo. Kuthe esikhasheni esincane nje ihambile ingane yakhala, yayisha emlonyeni, yasha saze sathumela enye ingane ukuthi igijime iyotshela gogo ukuthi ingane ikhala kakhulu. Babuye ogogo bayibheka, kwathola sekukubi kakhulu, lathi shona ilanga engasekho emhlabeni. Base bengibuza igama lami ngoba uMondli, bathi Mondli umntwana nimpheni? Ngithi cha, asimphanga lutho, kodwa kufike omunye nje ugogo uwumakhelwane umlandelile, angeke ngisho igama lakhe nesibongo sakhe, wabe esemphuzisa amanzi. Oh, kwaba buhlungu ngendlela ayeshe ngayo emlonyeni. Ngakusasa kwadinga ukuthi angcwatshwe masishane, wabe sengcwatshwa. Kodwa ngonyaka ka-2022 ubeneminyaka ewu-42 ahamba emhlabeni. Ngabe anginayo nje imali, angisebenzi kulezo nsuku, khona namanje ngifike anginayo futhi imali. Ngitshezwe enye inkosazana nje sisabatha nayo ethempelini lasenkolweni khona lapha eSpringbok. Ebusuku uma ngabe kuzosa size la, bese ngiba nesibonakaliso, ngidrayivela lo dade engikhuluma ngayo. Uma ngifika ngipake khona lapha ngemoto, bese kufika bengixosha, bethi cha, suka la, uyopaka ngale ngapha ngale lapho sekulungisiwe manje. Kunomhosha lo bekhuluma ngawo, lo mhosha le ngane le eyahamba emhlabeni ngo-1982 ngiyibone khona kulo mhosha lo osuwakhiwa manje. Kusho ukuthi lo uma engixosha, lo baba wayengixosha, engixoshela ngale ukuze ngibone la kade khona khona lo mntwana. Uma ngabe ngipaka imoto.